Umthetho wase-South Africa uthi uma usuzowakhetha ukuthi ufake kwiPhalamende, unelungelo lokuthi ufakwe kunoma yiliphi ikomidi elikhona ePhalamende. Kodwa ngenxa yokuthi umthetho wase-South Africa unamehlo ukwazile ukujaji ukuthi uJaji Hlophe uwumuntu onjani. Ngakho-ke uyiphikise wona walwela ukuthi uJaji Hlophe akhishwe kwi-JSC. Wona futhi umthetho wase-South Africa awuzwani nabantu okhuluma ngabantu abamnyama futhi olwela abantu abamnyama. Yabona-ke bengithi ipolitiki ngiyala-understand. Hhayi ngiseyingane. Hayi ngiseyingane kakhulu bafana kwipolitiki. Uyabona-ke le shawo Hlophe la ne-MK. Angazi ngize ngicabange bafowethu angazi. Angazi ngize ngicabange. Yazi angazi. Hey, there's a creation eyenziwa kwathiwa umthetho is blind, justice is blind. Justice ayikwazi ukubona umuntu. I-justice ithi kubhalweni phansi emthethweni, yabona? Hawu wathi nya waqhamuka unqamalala wathi lo mthetho wase-South Africa unamehlo. Ufavor abathile uyabacindezela. Hayi samuzwa-ke thina sashesha ukumuzwa unqamalala. Kodwa kwaba nama-doubt. Yabona? Umthetho umile bafethu eSouth Africa. Uma sewuze wakhethwa wafakwa kwiParliament, unelungelo eliphelele ukuthi umbani, ukuthi kunjani, unelungelo eliphelele lokuthi ufakwe kunoma yiliphi ikomidi elikhona eParliament, eliselekthwa eParliament. Yabona? Unelungelo ngoba umthetho usho njalo. Ngenxa yokuthi i-justice system yethu sinamehlo, isiyakwazi ukujaja on the basis ukuthi lo muntu ungubani. Ukhonile ukuthi ulwisane noHlophe. Wayiphikisa wona umthetho wase-South Africa, walwisana noHlophe ukuthi makaphume kwi-JSE. Wasevele resign. Ohlakaniphile usebonile lento ehlala ishiwo, umthetho wase-South Africa unamehlo. Any leader that seeks to talk about abantu abamnyama eSouth Africa uzohlala ezocindezelwa. Ngicela ungibuze ungiphala ulimi. Khona okuzayo kubanyaza lisufi. Ila uzobona khona ukuthi izwe njengamanje liphethwe iDA, konke okufunwa abantu abamhlophe kuyaphumelela, okufunwa abantu abamnyama aphumeleli. La uzobona khona izwe njengamanje liphethwe iDA mngani wami. Yayizwa leyo? But ukuresigna kaHlophe sekuyi-exposileke ngempela i-judiciary system yase-South Africa ukuthi inamehlo. Sekukhona abantu imithetho kuzothiwa ayibekwe eceleni imithetho kusebenza ilogic kubo. Ingoba benjani?